Jesu Kristu inkosi. Ngibingelela umpostoli uNsibande umama, abefundisi, obaba, omama, intombi insizwa. Igama lami ungelosi wakaXulu, umntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Ngizombonga kakhulu uNkulunkulu. Anginayo ibranch enginayo insanayo kwamanje, kepha nokuthi ngihlala ngasemnambithi, ngihlala eThekwini. Ikhona ibranch eMnambithi mangisekhaya eyasentabeni kaJehova. Ngizombonga kakhulu uNkulunkulu ngokungifaka entabeni yendlu kaJehova. Intaba yendlu kaJehova ngayithola ngokuthi ngingene egrupini yobufakazi babazalwane abasindisiwe. Nakhona ngangingena ku-Facebook. I-Facebook akuyona into engiyijwayele, ngokuthi uNkulunkulu uma esekufuna uyakuthola egameni likaJesu. Ngangena ku-Facebook, ngingajwayele ukungena ku-Facebook, ngathola abazalwane abasindisiwe, ubufakazi babazalwane abasindisiwe. Ngase ngifaka iwele lami, ngifaka ngithi kunegroup ekhona la ekhuluma ngokungcwele, ngoba sasikhula ngangisindisiwe kodwa ngangisebandleni lapho engangigqoka ngendlela engangithanda ukugqoka ngayo. Ngenza konke okwenziwa abantu abangasindisiwe. Nami ngisindisiwe kodwa ngikwenza konke abangasindisiwe abakwenzayo. Mahlatshwe ekhaya nami ngikhona ngenza konke. Ngangingakaqondi ukuthi uma ususindisiwe usuke usuphumile entweni zonke zezwe. Awukwazi ukugqoka njengezwe kodwa uthi usindisiwe. Ngase sathi sesiphakathi entabeni lokudala ubufakazi, ngafaka iwele lami, ngiyambonga uNkulunkulu nangayo ukuthi uma kukhona okunye sekwenzakalayo kimi yena uyakwazi ukungivusa ngokunye. Kwathi mesefika kuleyo bufakazi yena wabuza ukuthi izono zivunywa kanjani. Kwathiwa sizokulayela ibandla lawo, kukhona umpostoli ovulisa izono. Bamlayela ubaba uNsibande, wangena wacela ukufakwa lapho bamfaka, wase wafaka nami. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngoba ukungena kwethu entabeni yendlu kaJehova kuphindanga kwafana. Sakwazi ukushintsha indlela yokugqoka ngoba uNkulunkulu ezwini lakhe uthi kwiZaga 31 verse 10, okuhle kuyinkohliso nokubukeka kuyizi. Awukwazi ukuthi ususindisiwe kodwa ukushintsha indalo yakho, ufuna ukuluka izinwele uNkulunkulu engakudalanga ngeenwele ezinde, ushintshe inwele zakho lezi natural. Kepha uthi wena athe uNkulunkulu mayekudala wathi kuhle konke oyiko nebala lakho uNkulunkulu akudale uyilona iba yilona. Sasifuna ukuba mhlophe, uNkulunkulu ekudala ukuba mnyama. Ufune ukuthi ugqoke ibhluwe, kanti uDeuteronomy 22 liyasho izwi kaNkulunkulu ukuthi owesifazane makangagqokisi owesilisa, nowesilisa makangagqokisi owesifazane. Kepha sasiwafaka amabhluku, safike safunda konke. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi uhambe nathi kwaze kwabalapha. Siyambonga nangompostoli osifundisa konke usuku nosuku, sithola izwi kaNkulunkulu, siyafunda. Uma ukuthi uyophuma ungene esihogweni, igazi lakho aliyubuzwa kuba umpostoli, igazi lakho uyobuyekele wena, ngoba konke okwenzayo noma ngabe kusebusuku awukwazi ukulala umbethe ibhluwe, kodwa ube uthi usindisiwe ngoba uNkulunkulu ufika nanoma ngabe kunini. Egameni likaJesu nasebusuku uzokhuluma kanjani nomuntu ofake into yesilisa ewesifazane? Kufanele ukugqoka kahle impela, ufake i-night-dress ende, ukwazi ukuvuka nasebusuku ukhuleka, ukwazi ukuthi noma usetekisini iduma lingasuki ekhanda lakho, ngoba umkhuleko uma ubona ingozi uyakwazi ukukhuleka. Egameni likaJesu uzokhuleka kanjani ungambathile ekhanda? Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi angisengihluleka ngisho ukulala ngingafake ibhuku ekhanda, lithi makuphuma ngiyalubuyisela ekhanda. Egameni likaJesu Kristu siyabonga kakhulu imfundiso zala ekhaya, uNkulunkulu engathi ngasigcinela yena ubaba uNsibande. Egameni likaJesu Kristu asigcinele umndeni wonke wakaNsibande. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokusifunza.
ukusifaka kule ndawo. Ngiyaye ngizibuze nje ukuthi ngabe ngikuphi ubani ekuthiwa angikho la. Sekunzima ngisho ukukhonza kwelinye ibandla ngoba ngisho indumiso yala ekhaya uyayizwa ukuthi ayibisi yami inenkosi phakathi. Uma udumisa izolo kade ngilalela indumiso yangephasika ngibusisekile endlini bazalwane ngibona angisasebenzi kodwa ngibona uNkulunkulu engembathisa engondla engenzela konke ongidlula ngalesikhathi ngisebenza.